futhi noma singahamba sohlala eKaDube namuhla singahlali neTalios ngifuna ivoyager anithi uthe awukhona ukungi-edela sengithi okay thathi 1 rand nali ikhadi Talios yeza khadi nali khadi swipe 2 rand yakho la uyabona kanjani wena uyisaphi 2 rand lana hawu ngengani hamba mama hawu usoyiphile mususemkwala wena yebo ethi 1 rand ethi nokhumbuli ngiyakhumbula Bakecile awunamanga yabo kubukeqile yabo kubukeqile kunomfuzo konyaka phela next ngoba le muntu yakutshela ukuthi buka manje masekhethe swipe hayi sikhombise ngoba nama ngithini ngifuna ivoyager Talios anginalo issue okay nani ikhadi Talios ngiyalikhipha thatha i1 rand ekhadi ngoba nayi 1 rand ekhona nayi ngikunikile thatha i1 rand yakho lekhadi wena makujabule wena mele swipe ngalamathuba nalama 1 rand inkaza kuzoshoda le mali kuphela mina ngitho lokho entwana yami umuntu ngomswayipisi khuluma nebani manje lana phakade hayi welele lo muntu